Liyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu uBombela isitimela samampondo baba mkhulu phakade ami. Izintshumayelo, ukuhlabelela kanye nako ukusindisa abantu. Aphinde abaxoxele ngawo umlando wasemandulo wobabamkhulu babo kanye nenkolo kaNkulunkulu uMvelinqangi umhenzi wezulu nomhlaba. Kwakuwumsebenzi wakhe uShembe lowo, njengoba wayeshumayela kuwo muzi wakhe waseGinyezinye. Ngalesi sikhathi kukade kunomcimbi omkhulu emini. Umcimbi wakho phela ukufika kwawo umphongolo wesivumelwano okokuqala kuyo indlu yaseGinyezinye. Kodwa okwaqaphelwa uShembe kubo abefundisi bakhe njengoba kunomcimbi, base beqalile ukuxokozela kanye nabo abavangeli nabashumayeli bakhe. Wathi uma ekunaka kahle lokho wabona ukuthi yizo phela izikhundla zabo lezi ezibabangela lokhu kuxokozela. Yibo phela abefundisi abadala oPeter Mnqayi nabo Ezra Mbonambi. Kubangwa kona phela ukuthi ubani umfundisi omdala owabona uShembe kuqala. Ilapho uShembe akhuza khona ukuthi ngiyabona ukuthi niyazihlukanisa, omunye uthi mkhulu kunomunye, kodwa ayikho into enjalo. Akekho omkhulu kunomunye. Loyo ofuna ukuba mkhulu akafane nengane encane. Ilapho aqala khona washumayela ngokuvula yona incwadi kaMatewu 18 verse 1 to 4. Lapho ayifunda wathi, ngubani omkhulu embusweni wezulu na? Ngiqinisile ngithi kini, uma ningaphenduki nibe njengabantwana, anisoze nangena embusweni wezulu. Ngakho-ke yilowo nalowo uyakuzithoba njengalo mntwana, uyena omkhulu embusweni wezulu. Lawo kwakuhamazwi akhe uJesu owayekade emise umntwana phambi kwabafundi bakhe. Njengoba naye uShembe wayeseshumayela ngawo lamazwi kubo abefundisi bakhe, wabe sebatshela ukuthi njengoba nilapha nonke niyalingana, nifana nazo izithupha. Kodwa lapho esiya khona yilapho-ke ningeke nilingane khona. Waqhubeka uShembe nabo ukubashumayeza nokubafundisa imithetho yakhona lapha ePhakameni. Wayesemile phela khona everanda wendlu yazo izitsha zikaNkulunkulu. Wabe sebatshela ukuthi niyayibona indlu yezitsha zikaNkulunkulu ukuthi inamakhona amaningi okubikwa kuwo kuthandazwe kucelwe izinto ezahlukahlukene. Kunekhona labagulayo, lapho kubika khona bonke abantu abasuka emagumbeni amane omhlaba bebika izifo zabo. Uma umuntu esetholile ukuphila lapha ePhakameni, kumele ahambe aphuthume ezweni lakubo, ngoba uma eqhubeka ehlala lapha ngoba esesindile, ukufa lokhu kuyobuyela kuye. Nakulo futhi ikhona labo abasuke becela abantwana. Umuntu uma eseyitholile ingane esebusisiwe phela, esuke isikhona ingane ngokomoya, kumele asheshe abuyele ekhaya, angalindi ukuthi ingane uyoze ayibone ngamehlo enyama. Kumele asonge lona ubala lolu ngengubo, akhalemuke enze sengathi kuye phela umntwana, ngoba uma eqhubeka ehlala lapha ePhakameni esesitholile isibusiso, abanikazi bengane bazoze bebuye beyithathe ebese eyakhala futhi. Phela uShembe njengoba wayebusisa abantu nangabo abantwana, kunemndeni eyayivele inesiqalekiso sokuthi abantwana ngeke isabathola. Kodwa uShembe wayekwazi ukwenza ngemlingo yakhe yasezulwini ukuthi aboleke ingane komunye umndeni ukuze izoduduza lowo wesifazane ongamtholi umntwana. Futhi uShembe kwakwenzeka ukuthi aboleke ngisho ingelosi uqobo ukuba izoba umntwana, izoduduza lowo owesifazane ongabatholi abantwana. Waqhubeka uShembe wachaza ngawo wonke amakhono okucela izinto ezahlukahlukene, ukucela izinkomo, izimbuzi nayo ingcebo. Kanti emndenini wakini ingcebo anidalelwanga ukuthi nibe nayo.
Nakhona lapho wachaza ukuthi uma ususitholile isibusiso kumele uhambe ngoba leyo ngcebo ingaze igcine ibuyele kubanikazi bayo. Waqhubeka uShembe wachaza nangazo izinsizi zabantu abasuke belahlekelwe ngabantu bakubo abaduke nezwe ukuthi ungalindi ukuthi uyoze abuye lowo muntu uselapha ePhakameni. Kumele ubuyele ezweni lakini ngoba nawe kuzosuka isibusiso sigcine sesibuyele emumva uma ulibala ukuhlala lapha. Nakulo futhi ikhona lokuvuma izono. Wakuchaza lokho uShembe ukuthi noma ngingekho lapha ePhakameni, uma umuntu evuma izono lapha asuke ekhona, kulo ikhona mina ngingekho lapha ePhakameni ngiyamuzwa lapho esuke echaza isono sakhe. Ilapho futhi uShembe aqhubeka nazo iziprofetho zakhe esho nokuthi kuyohamba isikhathi bantu bami kube nzima lapha ePhakameni, inhlonipho iyophela. Abesifazane namadoda bayoshayana ngezifuba. Izingane ngeke zibazi oyise nonina, futhi niyolwa nodwa ngalezo zinsuku. Kuyokhuluma ngisho izihlahla, isihlahla samampentshisi siyokhuluma nesamagwafu. Thina boShembe siyobe sizithulele nje sibuka. Wathi mayiqeda lapho uShembe bafundisa phela ukuthi kucelwa kanjani uma ucela izibusiso zasezulwini noma ucela ukuphila kuNkulunkulu, ukuthi uphuma lapha uqonde ngqo ekhaya. Awube salokhu uhamba uhlala lapha emadokodweni uhamba ubheka abangani bakho ubabikela ngokuthi sengibuya kuyo inkosi yamakhosi ukuyocela umntwana noma ukuyocela ukuphila. Ngaleso sikhathi usalibele ukudla amasi emadokodweni abangani bakho, ukufa lokhu kuyobuyela kuwe noma umntwana naye uyobuyela emumva lapho uShembe amthathe khona. Waqeda ukufundisa nokushumayela uShembe waqhubeka nomsebenzi wakhe ukuthandazela abantu abagulayo. uShembe wayithandazela ngendlela eyahlukile, yayingafani nendlela yakhona ezimeshini. Kwesinye isikhathi abantu wayengabathandazeli, wayevela asuke yahlabelele ingoma yakhe ayikhonzile. Nayo lena eyihlabelela ngesikhathi esasonta khona eWeseli ethi wahazulwa ngenxa yami dwala laphakade. Leyo ngoma phela yiyo lena aqala khona ukuzibona ukuthi kukhona indaba lapha kuye, ngoba ngesikhathi eyihlabelela esaseWeseli yilapha abantu abavukwa khona umoya, bahlanza izifo, bahlanza amadliso, baphuma amadimoni. Namanje akayiyekile nayo futhi lena ethi inkosi yehla ezulwini yaba umuntu ebantwini. Uyayithanda nayo uma ekayihlabelela nayo esegudla phakathi kwabantu. Bayahayiza abantu, kukhuluma amandiki, kukhuluma amandawo, behlanze amaqatha amadala amadliso kanye nazo izintombi ezazifakwe izizwe amasoka azo. uShembe uthandazela abantu naye intombi yakwaMkhize abayithwele ngohlaka esize yaba ubhaqa iyagula, akuqondakala ukuthi yayiphethwe yini. Ngalesi sikhathi uShembe ehlabelela nakuyo kwavuka lona idimoni kuyo le ntombazana yakwaMkhize. Ilapho-ke uShembe athi mayezwa lokhu kubhonga kwale ntombazana wasesondela kuyo ukuba athi ukuyithandazela aqinise isandla. Ilapho wase kukhuluma khona izwi lomunye umuntu kuyo le ntombazana. uShembe wabuza ukuthi ungubani wena ukhuluma emzimbeni wale ntombazana? Waphendula lo muntu wathi ngingusenzela abanye Mkhize. Bamangala bonke ababekhona lapho endlini. Wabuza uShembe ukuthi pho uhlalelani kule ntombazana, wenzani? Laphendula izwi likaMkhize lathi anginandawo engingahlala kuyo nakuwo umhlaba ngoba ngadelela izwi lengonyama uShaka. Ilapho-ke uShembe abesithi khona sengiyakhumbula mntanami, ekhuluma njengomuntu owayekhona kwenzeka lento, njengoba nakhona ngalesa sikhathi esasendlunkulu oSuthu lapho phela atholakale khona ekhomba ubala esangweni ethi nanka amakhosi akwaZulu ngiyawabona, nabo uShaka noDingane noSenzangakhona.
bayakhala ngokuthi azikho izindlu zabo. Nangalesi sikhathi wabe esenza futhi kona okufanayo, sekuyena osechaza ngaye uSenzalabanye Mkhize ukuthi wayeliqhawe elikhulu lenkosi uShaka. Inkosi uShaka yamthuma ukuba ahambe namabutho beyohlasela isizwe sakaMathaba. Ngaphambi kokuba impi isuke, uShaka wabe esetshela induna eyayiphethe bona oSenzalabanye Mkhize ukuba uma senihlasela isizwe sakaMathaba niqaphele, inkosi yakaMathaba ngiyidinga iphila, nize ningayibulali. Nangempela yahamba impi kaShaka yaya khona phela esizweni sakwaMathaba, yafike yahlasela yasinqoba kalula isizwe sakaMathaba. Bawugcina umyalelo ababewunikezwe uyena uShaka ukuthi bangayibulali inkosi yakwaMathaba. Baye bayithatha bayiqhuba bahamba nayo bebheke khona kuShaka esigodlweni sakhe kwaDukuza. Kuthena khona endleleni sebesondele khona kwaDukuza, kwazwakala ngaye uSenzalabanye Mkhize esezibonga esegiya, wavuka ngamadlingozi, wavuka ulusinga, wabe esehlaba ngejubane ethi ngiyekeni ngiye kuye. Bathi basathuswe yilokho ukuthi wenzani uSenzalabanye Mkhize, kanti useqonde kuyo inkosi ngqo, uphethe ijozi ngesandla. Waye wafike wayigwaza inkosi esiswini. Inkosi yakaMathaba yafela khona lapho. Yadubala induna kanye nalo iviyo ukuthi sebeyofike bethini manje kuShaka. Babe sebemqhuba yena uSenzalabanye Mkhize ukuba befike naye kuShaka ukuze kube uye uShaka ozosho ukuthi akajeziswe kanjani uSenzalabanye. Bathi mabefika kwaDukuza bedangele, abuza iLembe ukuthi iphi inkosi ngoba ngithena ngiyifuna lapha iphila. Yabe isiphendula induna yebutho ukuthi Nkosi Ndabezitha, uSenzalabanye Mkhize uyibulele inkosi. uShaka wathukuthela wathelwa ngamanzi. Wabe sethi uShaka angifuni nokuthi ngize ngingcolise izandla zami ngaye lo muntu wakaMkhize. Lo muntu uhlulwa ukugcina imiyalo yami ungcolile. uShaka wakhipha yonke inhlobo yesiqalekiso eyibhekise kuyo lensizwa yakaMkhize. Waqeda lapho waseyivalelisa ngakho ukuthi athi angifuni ukuphinde ngubone kulelizwe, ngiyakudingisa. Le ndoda kaMkhize yahlupheka kakhulu, yahamba yaba uzulane emhlabeni. Akwaziwa lapho yagcina ifele khona noma yadliwa izilwane zasendle. Kodwa lesi siqalekiso sasilokhu sihlezi kuye noma esefile. Phela wayedingisiwe ephila noma esefile futhi wayedingisiwe. Waqhubeka uSenzalabanye esekhuluma kuyo le ntombazana ukuthi ekufeni kwami ngathi mangifika ngale kwelamathongo isiqalekiso sokudingiswa saqhubeka. Ngamfica uShaka khona ngale kwelamathongo wase emtshela ukuthi njengoba ngangiyinkosi emhlabeni nalapha futhi ngisayiyo inkosi. uShaka wayehlezi kuso isihlalo sakhe sobukhosi. uShaka waphinde wayixosha khona lapho lensizwa khona ezulwini, wathi yimi inkosi futhi khona lapha ezulwini, awunandawo, ngiyakudingisa. Ilapho-ke umoya wakhe uSenzalabanye Mkhize wacinga emndenini wakhona kwaMkhize, waze wathola le ntombazana esiphambi kwaShembe, wangena kuyo njengalo idlozi. Lesi siqalekiso sakhe uSenzalabanye Mkhize sokudelela izwi lenkosi nokungalaleli saqhubeka salimaza abantu bakhona kwaMkhize. uSenzalabanye Mkhize lona washo futhi ukuthi zonke izinkinga ezikhona zabantu bakhona kwaMkhize zibangwa uye, ukuthi akanandawo futhi akahlawulelwe phela amacala akhe. Wathi lezi zinkinga ziyolokhu ziqhubeke njalo khona esibongweni sakaMkhize ukuthi kuyohlala kube khona ubuqhwaga nodlame nokulwa phakathi kwabo. Ukuthula ngeke kube khona lapho kuyobe kukhona abantu bakwaMkhize ngenxa yakhe uSenzalabanye Mkhize.
uShembe akukho ayengabasiza ngakho abantu bakwaMkhize ababelethe le ntombazana, ngaphandle kokuthi phela abatshele ukuthi abahambe bayomhlawulela bemenzele yonke imicimbi yakhe ukuze asuke kubo aqhubekele kwelamathongo. Kodwa abantu bakaMkhize abazange beyilalele lento yashiwo uShembe. Saqhubeka isiqalekiso sakhe usenzela abanye Mkhize sagadla. Liyaguqa lapho iGumgedlela, Mzulu amafutha omkhovu, 20 umneso waphathe.